Right, siyaqhubeka ioperation yesithathu le esizoyisebenzisa manje ebizwa ngokuthi it's a multiplication. Ukumultiply noma multiplication, it's a repetition of a process. Ukuphinda lokhu uphinda wenza into eyodwa, uphinda wenza into eyodwa. Isymbol yakhona yile, kanti igama lisho kanje lithi multiply. Sifuna ukubona ukuthi mawuphinda izinto zenzeka kanjani. Ake sibuke nje njengasekuqaleni. Uma ngithatha u3 nguphinda kabili, ubani answer yala? U3 manguphinda kabili, ingakho kwesinye isikhathi baze bethi ukuphinda kuyafana nokuhlanganisa, uku-add. Right? Putting together, faka ndawonye. Ngoba kuyasinikeza ama-answers afanayo. Lento kwa first year kwakuthiwa kuthina nginamaqoqo amabili kodwa akhiwe ama-orange amathathu. Kusho ukuthi la nginama-orange amathathu, iqoqo lokuqala leli. Laphaya nginamanye ama-orange amathathu. Nginamaqoqo amabili, inqwatshana ezimbili. Kodwa lezi inqwatshana ezimbili zinokuthathu iyodwa. Kungaki sekukonke lokhu? Buze uthola ukuthi uyakuhlanganisa uthola ku6. Athi yabona le nto. Siyabo, sasikwenza kanje kwa grade 3 naka 4 naka 5. Manje la kuyafana nokuthi amaqoqo amabili ezinto ezihamba ngantathu, lokhu kusinikeza u6. Ngenye indlela akuhlukene no3 oranges plus another 3 oranges. O3 babili ngiyabahlanganisa banginikeza u6. Amaqoqo amabili kodwa akhiwe izinto ezingantathu noma ezihamba ngantathu. So lokho ke sikubiza ngokuthi yini? Multiplication. It's a repeat process yento eyodwa. Njoba ngibe namaqoqo amabili, inqwatshana ezimbili kodwa ezakhiwa ama-orange amathathu inqwaba ngayinye. Ama-orange enginawo mangaki? Ayisithupha. Ngiphinde ngibe nama-orange amahlanu, ngiwaphinda kangaki? Ka4. Sasizenza lezi zinto kwa grade 4. I-answer yala ithi nginamaqoqo awu4 ezinto ezakhiwe nga5. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4. Nginamaqoqo amane ezinto ezakhiwe nganhlanu. Asibalele 5 10 15 20. Kusho ukuthi answer la ubani? U20. Athi siyayizwa noma siyifunda phansi isholo yona ukuthi kwenzakala ini. So kunjengamaqoqo amahlanu uwahlanganisa ka4. 5 uphinde ufaka amanye u5 uphinde ufaka. Ingakho ngithi kuwena imultiplication icishe ifane ngoba isinikeza ama-answers almost afanayo ne-addition kwesinye isikhathi. Asiqhubeke sibone ukuthi isibonelo esilandela isiphi. Uma senginama numbers ahamba ngamabili, ngiwamultiply ngenamba ehamba ngayodwa, ngiyaqondanisa bese ngiyamultiply. 3 times not 3 times 1 1. Ngeke ungafa.
3 times 1 3. Oh, lento isho ukuthini? Ithi nginamaqoqo amathathu ezinto ezakhiwe ngama-orange awu-10. Nginamaqoqo amathathu, nginey'nqwatshana ey'ntathu, but indishi ngayinye inama-orange awu-10 phakathi. Wonke amangaki awu-30. 3 times 10 30. Kubeke njalo ngiye kokunye. Lapha besikhombisa a 2 digit inamba eyodwa kodwa yakhiwe ngey'ngcezwana ezimbili mawuyiphinda phinda ngenamba eyodwa. Manje sesifuna ukubona ke inamba ezimbili 20 ngiyiphinda phinda ngenye inamba embili 11. Kwenzakalani la? Kusho ukuthi nginamaqoqo awu-11 11 kodwa lilodwa iqoqo lakhiwa ama-orange awu-20. Mangaki ke esewonke lawo ma-orange? Siyaqondanisa 20 no 1 no 1 bese sifaka umultiply ngoba siya multiply. Buka ukuthi mangabe usumultiplya inamba ezimbili wenze njani. Uqala ngeyokuqala ize la iphinde ize la. Asikwenzeke lokho. Mangisuka la ngiza la 1 times not 1 times 2 is 2. Mase ngifika kweyesibili izosuka eyesibili ize la bese isuka iza la. Siyabona? Nakhona mangabe sengibhala okay. Mangiqeda ngeyokuqala into yokuqala engiyenzayo ngaphambi kokuba ngiqale uma ngiqeda ngeyokuqala into yokuqala engiyenzayo ngaphambi kokuba ngiqale ngeyesibili phansi kweyokuqala ngifaka u-not bese ngiqhubeka sengiqala ngeyesibili. Mangisuka la ngiya lapha u-not, mangisuka la ngiza la u2 bese ngihlanganisa lezi inamba u2 u-not. Oh, kusho ukuthi i-answer yala u220 wama-orange. Angiphinde ngikuchaze lokhu kuyinamba ezimbili nezimbili khona uzokuzwa kahle. Ngifuna ukuzwe kahle. Ngifuna ukuthi ngiyaqamba ngiyafika kweyesithathu. Hayi wena usuyayigelezela nje. Nazi inamba zami ezimbili 3 ngiwumultiplya ngobani? Ngumultiplya ngo 1 5. Ezimbili ngizimultiplya ngezimbili. Siyaqondanisa 3 1 5 bese sifaka umultiply wethu la. Sesiyasuka ke ngeyokuqala 5 times 3 15. Sibhala phansi u5 sithatha u1 sambe naye so ubeke engqondweni yethu bese sithi 5 times 3 15 plus lo wa1 osengqondweni yethu 16. Ngaphambi kokuba siqale ngale yesibili sifaka u-not la bese siqala ngeyesibili sishonele kube u3 sibuye lapha kube omunye u3 bese siyahlanganisa sesiya add 5 plus not 5 3 plus 6 9 1 plus 3 4. Oh, la i-answer yakhona u495 wama-orange. 495 wama-orange. Sengiya ngasekugcineni. Sengiya kwezingasekugcineni. Ngifuna manje